Ayibonga ngcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ayibonge bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele osenzela umusa nantambama bangcwele. Ngisanithanda bangcwele. Ngibingelela ubaba wethu ubaba uMjwacu nomama umama uMjwacu. Nebandla lonke bangcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ke bangcwele ntambama sisenkonzweni bangcwele kunezwi lenkosi bathandekayo engifisa ukuba ke silibheke kuJohn 15 bangcwele. kuJohn 15 sizofunda nje lamavesi sigcine laphana ku11. Itopic yakhona bazalwane ithi umvini namagatsha. Sacela ukuthandaza. Baba ongcwele, ise wenkosi yethu uJesu Kristu, izwi lakho sizathina baba ongcwele ngalo, siyifa lakho baba omuhle. Sihawukele ntambama, usenze baba ushintshe izizindlo zethu ngezwi lakho, lishintshe Nkosi ukucabanga engqondweni. Nkulunkulu ongcwele, siyakubonga ke baba ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. NgokaJohn 15 itopic yakhona umvini namagatsha. Verse 1. Mina ngingumvini owuwona wona, ubaba ungumlimi. 2. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa, yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. 3. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Hlalani kimi nami kini, njengalokhu igatsha lingethela izithelo ngokwalo. Kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. 5. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. 6. Uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune, bawabuthe, bawaphonse emlilweni ashe. 7. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela nikuthandayo nikwenzelwe. 8. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokhu ukuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. 9. Njengalokhu ubaba engithandile nami ngimthandile, hlalani othandweni lami. 10. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lami, njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lakhe. 11. Nginitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini, nokuthokoza kwenu kugcwale. Sibongile-ke baba ongcwele, izwi lakho baba ligcobe, silekelele sisalalele egameni likaJesu. Bazalwane, isihloko sakhona sithi umvini namagatsha. Kukhulunywa ngomvini namagatsha. Umvini nguKristu, amagatsha yibandla. Egameni likaJesu, njengoba siyizitho zikaKristu nje, namagatsha uyawabona maningi lapha esihlahleni, singamagatsha, silibandla. Yena ungumvini,
owona wona. Futhi-ke mina ngumvino owona wona ubaba ungumlimi. 2. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Yilelo nalelo gatsha elikimi uma sikuKristu elingatheli iy'thelo. Uma sikuKristu kodwa sithi siyakhonza singabazalwane kodwa izithelo zibe zingabonakali. Lithi izwi leNkosi uyalisusa lelo gatsha. Uyalisusa leli gatsha elingatheli iy'thelo. Yilelo-ke nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Umzalwane uma kubonakala iy'thelo, uNkulunkulu uyamkhulisa. Egameni likaJesu uyakhula lo mzalwane emseni kaNkulunkulu. Lihlungwe leli gatsha lithele kakhulu. Kubonakala umzalwane ekhula ethela iy'thelo. Egameni likaJesu amandla kaMoya oNgcwele amembathe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngoba uligatsha elihle, igatsha elilalelayo, igatsha elifuna uNkulunkulu ngenhliziyo yalo yonke. Igatsha uma lihleli emvinini kuzoba ney'thelo zokuthi lihleli emvinini bangcwele. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, lingemile amakhakhasi, limile iy'thelo zasendle, kanti lihlele emvinini. Lingemile iy'thelo zomunye umuthi, kanti lihlele emvinini, alitheli iy'thelo zomvini. Bangcwele, uma sihlala ezwini leNkosi siyoba abafundi bakaJesu, ngisho sinyathela bazalwane emphakathini esihlala kuwo, siyonyathela sizwiwe, basizwe, basibone ukuthi impela bafuze yena. Ngikhumbula abafundi bakaJesu bekhuluma izinto ey'hlakaniphileyo, bamangala ababhali bathi, hawu, laba ngoba bayimfunda nje bakuthathaphi lokhu, base bekhumbula ukuthi konje kade benoJesu. So bazalwane, iy'thelo yilelo nalelo elithela izithelo liyahlungwa lithele kakhulu. uNkulunkulu ukwenzela izinto ezinkulu ngoba uxhume kuye, uthela izithelo zakhe. Egameni likaJesu, uthando lukaNkulunkulu, uthando lukaJesu luthululiwe phezu kwempilo yakho. Bese kukhanya ukukhanya kwakho phambi kwabantu, bese bebona imisebenzi emihle badumisa uBaba osezulwini. Ukuhlala emvinini bangcwele, sihlala kanjani bazalwane? Verse 3. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Sihlala ngezwi leNkosi. Izwi leNkosi liyasihlanza bangcwele. Izwi leNkosi liyasiklina. Izwi leNkosi liguqula izinto ebesizenza ezingezinhle senze ezinhle ey'khulunywa izwi likaNkulunkulu. Ngalokho-ke sizobe sihlezi emvinini onguJesu, sizobe sihleli kuye bangcwele. Izwi lakhe lisifundisa ukuthi asiphile kanjani uma sihleli kuye, asihambe kanjani uma sihleli kuye, asikhulume kanjani uma sihleli kuye, sithathane kanjani nje. Egameni likaJesu athi uKristu, fundani kimi ngithobekile ngibunene. Egameni likaJesu ngithobile ngenhliziyo. Egameni likaJesu. So bangcwele, nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Wakhuluma amazwi phezu kwempilo yethu, amazwi asihlanza, sihlanzekile ngezwi bangcwele. Ungavumi ukungcoliswa, isitha sikungcolise. Sihlanzekile ngezwi bangcwele. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uverse 4 uthi, hlalani kimi nami kini, njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo. Bangcwele, ayikho into enhle esingayenza ngokwethu ngaphandle kokuba siyenziswa uMoya oNgcwele kaNkulunkulu. So-ke asingavumi ukuhlukana noMoya oNgcwele kaNkulunkulu, singazemukeli izinto ey'zohlukanisa noMoya oNgcwele kaNkulunkulu, ukuze sikwazi ukuthela izithelo, ngoba lithi singethela iy'thelo
ngokwethu kuphela uma igatsha lelo lihlala emvinini. Kanjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Izinto ezinhle siyozenza ngoba senziswa umoya kaNkulunkulu. Umoya kaKristu uhlezi phezu kwempilo yethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uvesi 5 bazalwane uthi mina ngingumvini nina ningamagatsha. Kushiwo thina njengoba ngeke ngasho ngasekuqaleni esihlokweni ukuthi uJesu Kristu ungumvini, ibandla lingamagatsha lizoba nezithelo zikaJesu. Egameni likaJesu, uJesu wathethelela esesiphambanweni bemshaya bemlimile lilimele engabonakali ngisho ukubonakala. uJesu wathi inkosi bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Inkosi yethu uma iwumvini thina singamagatsha yathethelela ihlushiwe, nathi sizothethelela. Kunganjani ngabuhlungu kabi mzalwane ukube uhleli emvinini kodwa manje awuthethelele, kunabantu ongezwani nabo, kunabazalwane ongabathandiyo kodwa uthi uhleli emvinini. Umvini uzokusebenzisa kanjani? Emvinini uzoba igatsha elingatheli izithelo, igatsha elingahleli emvinini. Ayibonge bangcwele. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Uhlala kimi nami kuye, lo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho, ngaphandle kwakhe singenze lutho. Siyasho bazalwane sithi singabazalwane. Igama elithi mzalwane lisho ukuthi uzelwe kabusha, njengoba uJesu ayikhuluma noNicodemus. Uzelwe kabusha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizokwenza izinto ezintsha, izithelo ezikithi kuzoba izithelo ezinhle, izithelo ezintsha. Okwakudala konke kudlulile bangcwele. Umuntu maye kuKristu isidalwa esisha, okwakudala konke kudlulile. Bheka sekuvela okusha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, verse 6, uma umuntu ehlala kimi, uma umuntu engahlali uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune. Uma bawabuthe bawaphonse emlilweni ashe. Kunjalo lawo magatsha angatheli izithelo lapho ehleli kuKristu emvinini alahlwa ngaphandle. Amagatsha yithi abazalwane uma bengatheli izithelo alahlwa ngaphandle, babune bese bethathwa bephonswa emlilweni, umlilo waphakade, isihogo, ngokungafuni nje ukulalela izwi lenkosi ukuthi lithini, bese wenza intando. Uma inyama ingavumi uyifake kuyi-fasting, uyithambise inyama yehle, ngoba inyama uma isisuthi bazalwane, inyama uma ihlohlwa ukudla njalo iyedelela inyama, ayikholwa, ayifuni ngisho ukuthandaza inyama. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, inyama inamamutsi, ayakhula amamutsi lapha kumzalwane, abe on and off, libalele liguqubele, aphile leyo mpilo yewedha umzalwane, kodwa ebethi umzalwane ebethi uhlezi emvinini, kodwa izithelo zomvini azikho bangcwele. Asimfuni uJehova esenokutholwa. Usho njalo Isaya uthi asimfuni uJehova esenokutholwa. Omubi makashiye indlela yakhe embi abuyele kuJehova. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, lamagatsha angahlali kuye alahlwa ngaphandle njengegatsha abune, bawabuthe bawaphonse emlilweni, esihogweni, kusathane. Kade sithi sihlele emvinini, kade sithi singabangcwele, sajika saba amagatsha angatheli izithelo, sathathwa saphoswa emlilweni. Egameni likaJesu, uKristu ke bazalwane ungumvini owona wona. 7, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. Uma sihlala kuye namazwi akhe ehlala kithi, siyocela esikuthandayo sikwenzele.
owami umbono ntambama ubuthi ake sicela amandla kaMoya oNgcwele azokwehlula amalunga ethu asemhlabeni. Ake sithole isinxusa amandla kuNkulunkulu kuJesu, amandla kaMoya oNgcwele, amandla akhuluma ngawo wathi evuka ethuneni wathi uphiwe amandla onke emhlabeni nasezulwini. Ake sicele lawo mandla elithi izwi lenkosi eqinane enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Ake sicele lamandla amakhulu bazalwane ukuze imisebenzi esizoyenza izwe libone ithelo, izwe libone ukukhanya kithi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, bese lidumisa uBaba osekhaya ezulwini egameni likaJesu. Ake sithi sihambe esitradini sidibana nogulayo simbeke izandla avuke agijime ngenxa yokuthi lamandla amakhulu aphila kithi ngoba sihleze emvinini okuwona wona onguJesu Kristu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Number 8, uBaba uyakhazinyuliswa ngalokhu ukuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami. Uzodunyiswa uJesu uma ngabe uzokhazinyuliswa uBaba ngalokho uma sihlezi emvinini sothela iy'thelo ey'ningi. Bazosinda, sizoduma nje bazalwane, sizokwaziwa ukuthi uma sidibane nomuntu ogulayo uyasinda, uma sidibane nomuntu ohluphekileyo siyamupha simprovide ngokuthile sikusizwe inkosi nathi. Uma kufika otshelekayo siyanikana, sinothando, siyabembesa, senza yonke into, senza imisebenzi emihle esiyithole emvinini. Bangcwele, nibe ngofakazi bami egameni likaJesu Kristu. Asizukukhalisa icilongo phambi kwethu elithi izwi lenkosi isandla sokunene asingakwazi esikwenzayo ngapha. Uma ngabe ekhazinyuliswa senza imisebenzi emihle, sibapha esibaphayo, sibanika ukudla esibanika ukudla, sibanika okokugqoka esibanika ukugqoka, asizukukhalisa-ke icilongo. Uthi umbona nje ugqoke ijakethe yami, umbona nje edlile yimi. Asisakwazi ukuthola umvuzo ekhaya ezulwini, sesizoba igatsha elingatheli iy'thelo, sithathwe siphoswe ngaphandle emlilweni waphakade egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Number 9, njengalokhu uBaba engithandile nami nginithandile, hlalani othandweni lami. Hawu Nkosi, uthi uJesu njengalokhu uBaba emthandile. Angithi uJesu okhuluma la othi yena uwumvini. Uthi-ke njengalokhu uBaba engithandile nami mina Jesu nginithandile, hlalani kimi, hlalani othandweni lami. Kuthiwa sihlale othandweni lakhe. Lo mvini unothando, asihlale emvinini onguKristu sizothela iy'thelo zothando ngoba naye uthandiwe uBaba, nathi usithandile. Uthi kasihlale othandweni lakhe. Sibonakala sihamba ukuthi sigcwele uthando, sibonakala sidibana nabangcwele bethu, sismayila. Ngisho abangakholwayo asikhethi, siyasmayila, sibuza impilo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabahambela emzini yabo. Kuzoba lula ukuthi sibahambele emzini yabo siyokhuleka ngoba ngisho sidibana nabe esitradini asiphakeme, kodwa siyayithoba uma befuna ukubuza noma bezokha iy'thelo kithi egameni likaJesu siyatholakala bangcwele. Siyatholakala asiphakeme ngoba sihlele emvinini. Umvini wayithoba kwaze kwaba sekufeni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthi njengalokhu uBaba engithandile nami nginithandile. Wasithanda abazalwane, wasifela, wasithanda abazalwane, wasifela bangcwele. Uthi asihlale othandweni lakhe lolu asithanda ngalo, nathi asithandane ngalo egameni likaJesu. Sithanda abantu ngalo, sizobadonsa ngothando egameni likaJesu. Bazobona uthando asikisi, bazobona uthando lola khuluma ngalo uJesu.
asithande ngalo luthululeke kithi ngoba sihleze emvinini. Latransfeyeka kithi lukithi bangcwele uthando lukaJesu. Alibonakale kiy'thelo zalo egameni libonwe yizwe. Abanye ngeke sibashumayeze ngisho ukubashumayeza. Bazoxoxa bebodwa bethi hey laba bantu banothando laba bantu. Ngoba izwi lenkosi lithi uma nithandana izwe liyokwazi ukuthi ningabafundi bami. Njengalokhu ubaba engithandile nami nginithandile. Hlalani othandweni lami. Asihlaleni kuye bangcwele. Sihlala ngezwi lakhe egameni likaJesu. Uthi amazwi akhe lapha ku7 uthi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyocela enikuthandayo nikwenzelwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi lenkosi bangcwele egameni likaJesu niyocela enikuthandayo nikwenzele. Mina ntambama bengithi asicela amandla kaMoya Ongcwele azosicontrola abuse impilo yethu egameni likaJesu. Singabuswa inyama yethu ingabi namandla okusenzisa ekuthandayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha egameni likaJesu. Sibona u10 bazalwane, uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lakhe. Bazalwane, isichaza ukuthi kuhlalwa kanjani. Uthi kuhlalwa kanjani kulolu uthando njobe ethe yahlala othandweni lakhe kuhlalwa kanjani. Uthi ke siyogcina imiyalo. Uthi uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami. Uma sigcina imiyalo sohlala othandweni lakhe. Njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lakhe. Kuhlalwa kanjalo othandweni lukaKristu Jesu. Kugcinwa imiyalo asiyale ngayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ugcina imiyalo asiyale ngayo egameni likaJesu inkosi yamakhosi. Muhle uJesu bazalwane, sizohamba ngemiyalo egameni likaJesu. Sizokhuluma ukuphila ngolimi lwethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuze bakhe iy'thelo ey'philisayo egameni likaJesu inkosi yamakhosi. Egameni likaJesu inkosi yamakhosi. Egameni likaJesu. Uvesi 11 uthi nginitshelile lokhu kuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Uthi usitshelile ke lokho, usitshelela ukuthi ke intokozo yakhe ibe kithi nokuthokoza kwethu kugcwale, kungabi uhafu mzalwane, kodwa ukuthokoza kukaJesu nothando lwakhe lugcwale egameni likaJesu inkosi yamakhosi. Kugcwale bangcwele. Sizogcina imiyalo kuvesi 10 ukuze sikwazi ukuhlala kulolu thando. Kulolu thando kunendlela okuhlalwa ngayo, kuhlalwa ngokugcina imiyalo. NjengoJesu Kristu naye egcinile imiyalo kayise egameni likaJesu. uJesu wathunyelwa ezweni ukuba zosilanda bangcwele. Konke okwakufanele akwenze ukuhlupheka adlule kukho, wedlula kukho bangcwele, iy'nhlupho adlule kuzo ukuze abuye nathi asibuyisele kuNkulunkulu egameni likaJesu. Ngoba siphuma ensimini yase-Edeni, saphuma kuNkulunkulu. Manje usibuyisela kuye ngoJesu Kristu waseNazaretha. Asihlaleni-ke othandweni lakhe. Sizobonakala endaweni sihamba, sizobonakala sisodwa sihlangene egameni likaJesu. Akekho omunye ozokhuluma kabi omunye, kodwa sizokhulumisana kahle, sizokhulumana kahle ngoba sesaba inkosi yamakhosi, sesaba uNkulunkulu, sigcina imiyalo ngoba kulolu thando kuhlalwa ngokugcina imiyalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthi asiyalanane, uthi nginiyalile ukuba nithandane njengalokhu uBaba engithandile nami nginithandile. Hlalani-ke othandweni lakhe
egameni likaJesu. 11 uthi nginitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Ukuthokoza kukaKristu kuhlale phakathi kwempilo yethu ukuze ukuthokoza kwethu kugcwale kungabi uhafu, ngoba uma kuhafu bangcwele uzothola ukuthi ngelinye ilanga nginalo uthando, ngelinye ilanga nginalo, ngenze ngikuthandayo nje. Uma kuthanda mina ngiyathanda, ngiyazipretendela, ngenza yonke into, anginalo uthando olusuka ekujuleni kwenhliziyo. Lolu thando okukhulunywa ngalo la olusuka ekujuleni kwenhliziyo olungazenzisiyo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha singabaqamba imanga uma ngabe ngixhawulana nomzalwane ngimhaga, kodwa inhliziyo ibe isho ngaphakathi ukuthi angimthandi-ke lo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha asiyofuna lolu thando olungenamkhawulo, uthando asithanda ngalo, eshaywa ehlushwa, isilevu sakhe sahlutshulwa sadonswa, wafaka umqhele wameve ekhanda, ehlohlwa ameve efakwa nje. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha lolo thando bazalwane asithanda ngalo alube kithi, ngoba sihlezi kuye. Sihlala kuye kanjani? Sihlala kuye, uthi nina senihlanzekile ngezwi, sihlezi kuye ngezwi lakhe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga bazalwane, bekuyileli izwi lenkosi. Siyabonga bangcwele, siyabonga bazalwane. Egameni likaJesu ngiyanithanda, nginikhumbule bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu. Ngisacela ukuthandaza Baba wethu ongcwele, Yise wenkosi yethu uJesu Kristu, izwi lakho Baba omuhle sisize ngalo, sigcine Baba othandweni lakho, njengalokhu nawe wasithanda, njengalokhu Baba ekuthandile nathi asithandane Baba ongcwele, sihlale kuwe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ubaba ukuthandile, nathi usithandile Baba ongcwele, nathi kahlale othandweni lakho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyokwehlula izinto ezinkulu, uNkulunkulu ongcwele, siyokhuleka izinto zenzeke, siyothi kuleya ntaba iqukuleka ingene olwandle ngalolu thando Baba olukuwe. Siphe lona-ke ntambama, sesizoyolala Baba ongcwele, sizindle ngalolu thando, sikhumbulane ngalolu thando. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Amen bangcwele, amen. Siyabonga bangcwele.